Madlomo. Madlomo. Lalela na nkosikazi. Yazi angithanda into oyenzayo. Yazi Madlomo nangabe uyayazi into ekulungele. Uzofika la endlini ngokuphazima kwelihlo nje. Vi, wacasuka kangaka yini? Kwenzakalani? Dini. Yazi mina ngizwana ukuthi umfazi angenze siyoyoyo nje. Uyabona futhi angekhe ngivumele yenzeke lento empilweni yami. Lamanyala enziwa nguMadlomo. Okay. Vi yehlisa umoya. Ungichazele kahle ukuthi kwenzakalani? Yabona uMadlomo. Nangabe sakadiniwe oba inkosikazi yami. Okanye sakhathelwe lo mshado. Kuzomela ngicele Dinewo. Kuzomela ngicele. Yazi angaze ngacabanga nje ukuthi mina ngiyacala nje ukubona wonke nje uvukani mabhena acasuke kangaka ngenxa yomfazi hayibo yehlisa umoya yazi why ngoba umngani wami muhle unemali like uyi-full package kahle wena yebo wonke umfazi angajabula nje ukuba nomuntu ofana nawe Ngicabanga njalo. Yeah. Sophie.